Ngiyabingelela kuwe Brazo, ngiphinde ngibingelele nakumlaleli olalele namhlanje inongoma FM. Brazo, ngicela ungivumela nje iviki ngiliqale kanje nomlaleli. Kunabantu abangafuni ukusinikeza amathuba empilweni. Kunabantu abangafuni ukusinikeza imisebenzi, kunabantu abangafuni ukuthi besinikeze ama-recording deals. Kunabantu abangafuni ukusifaka kuma-organization. Kodwa siyamthola ubhuti ukuthi usebenza kahle and unamandla emsebenzini la sebenza khona, noma ihlobo sinamandla, sisebenza kahle, siyakwazi ukuqasha. Kodwa asisitholi sisiqasha thina siwumndeni. Kodwa abantu esikwazi ukubaqasha abantu abangama-strangers, qasha abantu bangaphandle esingabazi. Why enze kanjalo ubhuti? Mhlawumbe into ayisabayo usaba ukuthi nina nizoba izinto engcono kakhulu mhlana athola imisebenzi. Uyakuncamela ukuthi nibe nihlezi nicela kuye ukuze impilo yenu ihlezi nje, ukuze ihlezi ile level eyiyona. As much as I complain ukuthi niyacela, kodwa kwelinye side lakhe kuyamjabulisa ukuthi aniluthe empilweni. That's why engeke enikeze amathuba ukuthi niphumelele empilweni. Mhlawumbe kunomuntu emphakathini ongafisi ukukunikeza ithuba. Mhlawumbe uyena umuntu osemandleni ukuthi angakunikeza leli thuba olifunayo. Akakunikezi. Why? Ngenxa yokuthi ubona ubungozi ukuthi uma engakunikeza leli thuba, mhlawumbe ungaba yinto enkulu kunaye. Mhlawumbe kwanaye ungagcina usumphuce iqatha emlonyeni. Mhlawumbe ungagcine usuyisiphazamiso kuyena. Kunobungozi ababukayo bakubona uyingozi. Uma kukhona umuntu osaba ukukunikeza ichance empilweni, kufanele wazi ukuthi uyingozi. Ngifisa ukukhuluma nomlaleli namhlanje ukuba la empilweni awusoze waphumelela ngomuntu. Uma kukhona umuntu okuncishe i-recording deal, akusho ukuthi awusoze wayithola, kodwa ngeke uzuyithole ngaye. Lalela, la emhlabeni akufanele uthembele kakhulu kumuntu. La emhlabeni akufanele uyitshela ukuthi kunomuntu ozokwenza ukuthi ube yilento ofisa ukuba yiyona. Uzoba yinto enkulu ngaphandle kwabo. Uzoba usazoba umculi, usazothola umsebenzi omuhle, usazoliqala leli business, usazoyiqala le organization ofisa ukuyiqala, usazofika la ofisa ukufika khona ngaphandle kwabo labo bantu abangafuni ukukunikeza amathuba. Yazi ukuthi bazomangala sebekubona usuyitholile lento. Usubakhombisa ukuthi nansi lento enani ngafuni ukukunikeza yona sengiyitholile. Angiyitholanga kunina, kodwa ngiyithole kwenye indawo. Ngoba laba bantu njengoba bengafuni ukukunikeza amathuba, bayitshela ukuthi mhlawumbe ukhiye wempumelelo yakho ubona, kanti abazi ukuthi umuntu ungokaNkulunkulu and uNkulunkulu unama plans amahle ngomuntu. Lalela, noma bekuthiwa abantu banama plans anjani ngempilo yakho, kodwa ama plans anamandla kakhulu, ama plans kaNkulunkulu. La empilweni uzophumelela, usazoba yinto enkulu. Noma ngabe kuthiwa njengamanje isimo asihambi kahle, awukwazi ivina noku-afforda i-airtime, mhlawumbe kukhona abantu abacelebrateayo ngesimo obhekene naso. Ngicela ukukutshela ukuthi usazoba yinto enkulu, kodwa ngifisa ukukukhumbuza namhlanje ukuthi akufanele uthembele kumuntu, ngoba mdla ithemba lakho waqala ukulibeka kumuntu, ilakho impilo yakho ozoyisa khona emuva. Usazoba yinto enkulu. Maningi amathuba akulindele la ngaphandle. Uma kukhona umuntu onqaba ukukunikeza ithuba, lalela, libheke kwenye indawo, likhona lekulindele. Kodwa uma usazosala nenhliziyo ebuhlungu yokuthi why lo muntu enganginikeza ithuba, ila oqala khona ukuzibambezela khona.
ungazibambezeli, akhona amathuba akulindele, ziningi izinto ezikulindele kodwa azikho la wena ocabanga khona. Kodwa kubiza ukuthi uphume uvuke usuke kulo mbhede, usuke kulo sofa, uvula umnyango uhambe uyobheka amathuba akho. Umlaleli, ebe nosuku oluhle kakhulu nakusasa ngesikhathi esifanayo. Ni like ipage Pastor Thabani Ndlazi ku Facebook. Amen.